Sithathe amehlo ethu ke siwabhekise laphana ebuhleni, njengoba kube nesigameko esike senzeka sokuthi kubhidlike udonga kulimala abantu. Into eyenza ukuthi ngikhulume nawe ngalolu daba because wakwayithinta indaba yenyanga kaMbhidlizi, uJuni, Julayi, ukuthi le nyanga kuvamise ukuthi kube ney'gameko ey'ningi ezenzakalayo. Yingakho namhlanje ngithe angi-allocate ukhona lapha eMpumalanga online. Usithathe usibeke esithombeni ukuthi ithini indaba kaMbhidlizi. Angikubingelele-ke Dumo Lwelanga kulolu hlelo ake sifune sithole. Mabhodla, siyabingelela kubalandeli ake sizifune sizithole. Sithembe nabantu baphilile. So lokhu siyibambile nje kanje online. Nathi siyaphila ngapha kuleli zwe singakulona. Baba Mabhodla, sike sakubika kakhulu le nyanga iqala, inyanga kaJulayi, ukuthi inyanga embi kakhulu, inyanga kaMbhidlizi, okuyinyanga lapho esiye sibone khona emhlabeni kuba ne-chaos, sibona izinto ey'ningi, silokhu sibabazile. Nento-ke esike yaduma kakhulu ku-TikTok, abantu abanye baze benza inhlekisa ngayo leyo kudilika kwedonga ebuhleni bamaNazaretha, okuyinto esathi mase sibona sabona abantu abaningi begiya ngayo, benza inhlekisa ngayo. Kodwa ekugcineni okukhulu futhi kunakho konke ukuthi abantu abazange bashone. Akekho umuntu esezwa kuthiwa ushonile, akekho umuntu esezwa kuthiwa ufile noma akasekho emhlabeni. Kodwa abantu abazange bakugqamise lokho. Abantu bagiya ngokuthi kwenzeke kanjani kwawa udonga, kwenzeka kuningi kabantu. Abantu abazange besaqhakambisa noma abazange besaqhakambisa ukuthi abantu abashonanga, abantu baphuma bephilile, abantu baphuma be-right, baphuthunyiswa ey'bhedlela. Akekho nomuntu esizwe kuthiwa ushonile noma akasekho. Kodwa abantu abazange bakuqhakambise futhi lokho, kodwa abantu baqhakambisa kakhulu ukuthi liwile udonga. And nokunye-ke futhi ekufanele siku-understand-e noma sikuqonde, izimo ezinje ziyenzeka futhi noma ngabe kukuphi, ngoba kwangisho ekhaya kwakho Mabhodla singenzeka isimo esinje, ngisho ekhaya kithi singenzeka isimo esinje. Izinto ezinjena izinto ezivamisile-ke ukwenzeka, ngoba including namakholwa asuke emaphasikeni, ziyenzeka futhi izimo ey'nje lapho sithola khona sekuginqika ibhasi kufa abantu. Kodwa akekho umuntu oyakaqhakambise agiye ngalokho, kodwa ngoba sekuyinto yethu thina abantu abansundu, ngoba kuyinto eyaqalwa umuntu omnyama, kodwa namhlanje sekwenziwa inhlekisa ngayo, sekugiywa ngayo, ngenxa-ke yokuthi umuntu akayithandi-ke into yakubo. Empeleni-ke okukhulu kunako konke, sibonga kona ukuthi abantu basinda, abantu baphuma bephila. Engingakuqhakambisa nje ukuthi siyawubonga umoya kaGuqabadele, siyawubonga umoya kaMqalwendlela nasemakhosini aseNazaretha asekabusa, ukuthi akekho umuntu esezwa kuthiwa ushonile noma akasekho emhlabeni. Siyawubonga loya moya wasendulo kaShembe owambatha inkosi enkulu yasePhakameni, uBhombela isitimela samaMpondo, ukuthi abantu baphuma bephilile. Okuyilokho ekufanele sikuqhakambise, sikujabulele kakhulu ukuthi uNkulunkulu wamaNazaretha wazibonakalisa ubukhulu bakhe. Akekho umuntu esezwa kuthiwa ushonile. Baba Mabhodla, inyanga lena kaJuni, Julayi, inyanga lapho esiye sithole khona kuba ne-chaos emhlabeni, lapho siye sibona izinto ezingezinhle ezingajabulisi, njengoba naseminyakeni eyedlule lapho sathola khona iy'ngane kuthiwa iy'ngane zafakelwa ushevu le ko-Eastern Cape. Uma uthi wenza i-research kungathi kwakuyimpela inyanga la between June, July, okuyinyanga lena inyanga embi kakhulu, ngoba abanye-ke uma bengazi, uma sikhuluma ngoMbhidlizi sisuke sikhulunywa ngesidalwa i-most esaziwa kakhulu ngokuthi uBaphomet. UBaphomet or uBali, lesi sidalwa isona isidalwa sobubi, isidalwa esenza i-chaos kakhulu emhlabeni. Ngolwimi lwethu-ke lwesintu siye sithi uMbhidlizi, kusho ukuthi ngamanye amazwi uSathane simbiza sithi nguMbhidlizi, uSathane kuleli zwe lakithi simbiza kanjalo. Lapho siye sibona khona emhlabeni kuba nezimo ezingezinhle kahle,
kuba ne-chaos emhlabeni, ngoba uma uthi uyabheka nje bamaBhodla nabalandeli ngokwakho, kuningi esikubonayo kulo Julayi. Abanye abantu baze babhale ukuthi, awu, kanti lo Julayi awusapheli na? Ngoba silokhu sibabazile, sibona iy'ndaba ezingezinhle, sithola iy'ndaba ezingathokozisi. Kuningi-ke nesikubona kuma-social media. Lena inyanga embi kakhulu. So, kungekudala nje sizongena enyangeni yenkosazana uMa-Athi uma ngingaphosisi, uNomthetokazi, lapho kuyinkosazana uMa-Athi esuke seyilungisa yonke into, seyiyibeka nge-order, yonke into seyiqondisa, seyihamba ngolayini, zonke izinto ebezoniwe ngubani? NguMbhidlizi. Kushuthi inyanga sesizowelela kuyo, sesiwelele enyangeni kaMa-Athi, okuyinyanga kaNomthetokazi, okuyilapho yonke into ibuyiselwa nge-order, zonke izinto ebezikade zoniwa nguMbhidlizi. Ngoba futhi kubalulekile futhi nokuthi singabalandeli siqonde izinyanga ukuthi zihamba kanjani. Inyanga ethile iqondene nasiphi isidalwa, inyanga ethile yini esiyilindele kwinyanga ethile, inyanga ethile kuzokwenzakalani. Kubalulekile-ke bamaBhodla nokuthi abantu kufanele baqonde, ba-understand-e izidalwa ukuthi zihamba kanjani, inyanga ethile eyasiphi isidalwa. Lokho izinto ezibalulekile, kuyosilekelela kakhulu nokuthi uma sesazi ukuthi okay, inyanga ethile noma inyanga kaJuni, Julayi iyinyanga evamise ukungayinhle, sikwazi ukuthi sifaste, sihambe siye emfuleni, sihambe siye ezimpophomeni, siyokhuleka, sicele uMvelinqangi ney'dalwa zakhe zasendulo ukuba ziselekelele ukuba sizongena enyangeni engeyinhle, okuyinyanga ene-chaos, okuyinyanga lapho edinga khona umuntu oqinile ka-spiritual noma kamoya. So, bamaBhodla kubalulekile kakhulu ukuzazi iy'nyanga zonyaka ukuthi inyanga ethile iqondene nasiphi isidalwa, ngoba nalokho kuyosilekelela ukuthi noma zifika izimo ezingezinhle phakathi kwethu zisihlasela, sesiyazi, sesiyaqonda ukuthi okay, vele okunye bese sikulindele ukuthi vele le nyanga njengoba ingena inyanga evamise ukuthi ibe nezinto ezingezinhle. Siyazi ukuthi kufanele sihambe siye entabeni, sikhuleke, simemeze uMvelinqangi ukuthi akabe nathi asisikelele. BamaBhodla kubalulekile-ke kakhulu ukuthi sikuveze nalokhu ukuthi uNkulunkulu thina abantu base-Afrika usithandile kakhulu ngoba wasivusela abantu abangobaba umuzi wamafa Shembe. Njengoba besikade sikule nyanga nje kaJuni, Julayi bekade kuyinyanga yenhlambuluko, okuyinyanga ephinde ibe yinyanga yeNkosi uSodumo, lapho suke senza khona inhlambuluko yabantu abangasekho. Sibonge nabantu abanjengobaba uCredo Mutha, sikhumbule ukuthi nayo futhi le nyanga kaJulayi suke sibungaza, sikhumbula ingqalabutho madoda, ubaba uWisanusi, uCredo Mutha, okuwubaba futhi naye owafika wasimbulela izinto ey'ningi. Nanokuthi futhi kufanele sikuveze ukuthi njengoba namhlanje sesazi ukuthi inyanga ethile iqondene nasiphi isidalwa, inyanga ethile iqondene nasiphi isidalwa, lokho ngeke sikufihle ukuthi lokho kwaqhakambiswa kwavezwa ubaba uCredo Mutha. So, siyabonga-ke imimoya yasendulo, siyayibonga iy'dalwa zasendulo ezasilethelwa abantu abangobaba u-Isaiah Shembe, obaba uCredo Mutha. Ziningi-ke iy'mboni ezinkulu ey'khulume nabantu zazama ukuthi zisinike i-guidance nendlela yokuphila ukuthi thina abantu emhlabeni noma thina abantu abansundu siphila ngayiphi indlela, siphila kanje, siphila kanje. Lokho-ke siyakubonga kuMvelinqangi ngokusilethela lezi y'thunywa ezingaka ezazisibuyisela endleleni, siqonde, zasifundisa ney'ndlela nemihlahlandlela yokukhuleka ukuthi sikhuleka kanjani ukuze sikwazi ukugwema izinto ezingezinhle ezingaze zehlele isizwe sethu. Khona nje kungekudala sizongena elontunjeni yenkosazana uMa-Athi, uNomthetokazi. Ngicathi futhi nayo sizongena futhi endabeni yayo kungekudala, sigxile ukuthi uMa-Athi wenzani yena, wenza muphi umsebenzi njengoba kade siphuma enyangeni kaMbhidlizi. BamaBhodla sicela ukuyibeka lapho. Siyabonga kakhulu ndoda madoda, kwande nalapho sihlephulele khona. Siyathokoza.